Yatsho igwijo selusazi mbukeli we-Ekhaya Jikelele into yokuba sifike sagaleleka. Uyoqonda ukhumbule kaloku mbukeli into yokubana ikhaya likhaya ngothando, imfudumalo nendonzelelo. Senza njalo kaloku si-Ekhaya Jikelele siqiniseke into yokubana apho khona urhabula ufince kwisimo sezulu, ezemidlalo, osaziwayo, izinto nje eziqhafuqhafu ndibala ntoni na. Qiniseka ke mbukeli omhle uba awugqusha lazi kuba kuninzi esikuphathele kona kwaye ke awufuna ubaliselwa uthi hey ndibone uzibanibani ku-1010 funeka uzibonele ngawakho ngosi. Well, ndimlo ke ukhalosa kalubisi unonkanyezi ubothi madlo ngothi xa undibiza uzawubona kaloku izinqonqo zicofeka ku-cute ku-lovely. Andihambi ndedwa ke ndiqhuba le nqwelo nenzwakazi yapha kwamageba umamtshali. Mamtshali ubright? Hayi inzorhazi kwamageba i-bright hayi mayibe right ingabi na-fright. Mbukeli lo mkelenezo uza kwethu uThami wakwamaseko obhekele ukusebenza kwemisindo lapha e-SABC awushayela phansi. Iwona bika phela lengqayizivele yohlelo Ekhaya Jikelele. Likhithikile kizolo bekumhlophe qwa ezingxenyeni eziningi zezwe amakhaza ashuwisa umkantsha. Bayakhala ke nosisi webafana bathi angibacelela imali yesnow. Bebesho nje izolo bethi webafana kanti iphi imali yeqo. Khiphani bo iyafuneka le mali. Njengenhlala yenza ke sikuphathele indaba ehamba phambili isimo sezulu ezemidlalo njalo. Kanti kugabsela nje kancane umbukeli phakathi nohlelo sobe sikhuluma ke nomkhaba wakwamadonsela. Njengamanje ake sibheke ihamba phambili kuleli hora. Bekumhlophe qwa ezingxenyeni eziningi zezwe njengoba belikhithika nje izolo kanti namakhaza ake abebuza ukuthi ngempela wena mbukeli ungubongaki. The glass is not empty. The glass is half full and moving towards being full. That's precisely where we are. Umongameli we-ANC uCyril Ramaphosa uthi uqinisekile ukuba baza kuphuma baphumelele kulonyuko lonyalo oluzayo. Before we left South Africa, our manager told us that the weather is going to be wet and it's going to rain, so we were prepared for that. Isiqalile iyayiqeqesha banyana njengoba izilungiselela umqhudelwano wendebe yomhlaba eNew Zealand. Sanibonani emakhaya igama lethu abathandwa nibukele Ekhaya Jikelele. Umoya wami uyavuma. Uyavumana nana. Yes. Umsinga obandayo odlula ezweni uze namakhaza ashubisa umkantsha ezingxenyeni eziningi zezwe. Likhithikile ke kwezinye ingxenye zezwe okufaka phakathi isifundazwe iGauteng, KwaZulu Natal kanye neEastern Cape. Izangoma zezulu ezingayidla imbumba zithi amakhaza azoqhubeka isonto lonke leli. Izakhamuzi eziningi zaseGauteng zivole ikhithikile namhlanje kuseni. Bekuqala ukukhithika kusukela ngo-2012. It's often a misconception that you need to drop below zero to have snow. It was about -1 this morning driving in. It's a bit warmer now and you actually need slightly warmer weather for that snow to form. And often in the UK you'd see it snowing at around 4 degrees. Ezinye izakhamuzi zaseKimberley Northern Cape besiqhuqwa amakhaza emva kwalomsingo ubandayo. Abanye bathi kunzima ukusebenza ngaphansi kwalezimo. Abahlala emgwaqweni bathi abanayo indawo yokufihla ikhanda, izingubo zongibatha kanye nezasebusika esifudumele. I've never experienced coolness like this before, especially in Northern Cape. I'll never experience coolness like this. But this coolness, you can see this coolness. It's gonna kill even street kids. It's gonna hurt them. So, a lot of people are asking people and the social development to give support to the street kids because street kids are already dying about this coldness. And I'm asking, please, people, can these people help us? What blankets, whatever, just everything, warm clothes, warm jackets, warm sneakers. Izingubo zongibatha izona esisiza abaningi ukuthi bafudumale eMahikeng eNorthwest. This weather is too much cold, even you can wear a blanket. And this weather is too much cold. Kukhithikile nasezindaweni eziphezulu eEastern Cape okholela ekutheni eminye imigwaqo ivalwe. It's been wonderful, I must say, but very cold. Especially my fingers, hey, they're so cold, they are freezing.
Izangoma zezulu zithi kuzoqhubeka ukubanda isonto lonke. Umongameli we-ANC uCyril Ramaphosa uthi isicwangciso sabo sokubeka iliso elibukhali kwizithembiso zabo kubanika ithuba elihle lokuphumelela unyulo likazwelonke oluza kubanjwa kunyaka ozayo. uRamaphosa ukwalumkise abaphathiswa abangawenzi kakuhle umsebenzi wabo ngelithi baza kugxothwa ukuba bathe gqolo ungenzi into elindelekileyo kubo. I-ANC isewuqalile umkhankaso wokhetho langonyaka ozayo. Umengameli waleli qembu elibusayo uCyril Ramaphosa uthi iqembu kufanele livume lapho elenze khona amaphutha liphinde likuveze nokuhle eselikwenzile. uRamaphosa uqhubeke wathi yize ziningi izingqinamba ezikhungethwe izwe kodwa lokho akusho ukuthi iqembu elibusayo liyahluleka ukuhola. The glass is not empty. The glass is half full and moving towards being full. That's precisely where we are. Ukusungulwa kwamathuba emisebenzi yonanto elisayibheke kakhulu leli qembu elibusayo. Poverty is one of our key objectives in terms of reducing it. The Statistician General said it has been coming down from the 17% to 7%. I-ANC ithi izowudla umhlanganiso okhethweni langonyaka ozayo yize leli qembu libhekene nezingqinamba. Believe that we've got a really good platform for the African National Congress to go to the 2024 elections with victory wrapped around our hands without any doubt. Elakuleli lizovotela uhulumeni omusha ngonyaka ozayo kanti amaqembu ezombusazwe aphikisayo afuna ukusebenzisa isimo samanje sakulelizwe eqinisekiseni ukuthi ayikhali yemuke nalo lolu khetho i-ANC. Ngingusamkele Maseko ngibekela izindaba ze-SABC eBoksburg. Ukwanda kwezigameko zokubulawa kwamakhansela KwaZulu-Natal kunefuze elibi lokungabibikho kozinzo komasipala abathile esifundazweni. Isexwayiso ke lesi esidalulwe usihlalo weSalga KwaZulu-Natal uThami Ntuli. Kubukeka kusenzima ukunqanda ukubulawa kwamakhansela KwaZulu-Natal. Ngeminyaka yo-1980 kuya ko-1990 lesifundazwe sasikhungethwe udlame olwabe luphakathi kwabeseka i-ANC ne-IFP. Wayengundunankulu wesifundazwe umnumzana uWillis Mchunu wasungula ikhomishana eyabe iphenya ngokubulawa kosopolitiki iMorane Commission ngo-2016. Phakathi ke kwezinye izincomo zale khomishana kwatholakala ukuthi ke izinhlaka zomthetho asisebenzi ngendlela ke efanele ukunqanda lezi zigameko. Umhlaziyi wezepolitiki ke uSolwazi uBheki Mngomezulu uthi lezi zigameko zidinga ukuthathelwa ke izinyathelo ngokusheshsha. Ngoba abaholi bayaphela kanti futhi nakho kuza ukhetho lwango-2024 okusho ukuthi isixazululo singasheshi sitholakale asemaningi amakhansela azobulawa. Usihlalo weSalga KwaZulu-Natal umnumzana uThami Ntuli uthi lenkinga idinga kube khona ke ukusebenzisana phakathi kwezinhlaka ezihlukene. Uma bengaqala baboshwe labantu bakwazi ukuthi mabe senza lesenzo sokubulala abaholi bezepolitiki bazoboshwa. Bayokusaba ukukwenza. Kodwa inkinga esinayo la esifundazweni saKwaZulu-Natal udaba lolu lokuthi nje ibhamu zigcwele yonke indawo. uNtuli uthi lesi sihlava siholele ekutheni ke kukhinyabezeke ukulethwa kwesidingo zomphakathi. Nozinzo komasipala kanye nodaba lentuthuko luyaphazamiseka ngalesi senzo lesi senzakala. iSalga ithi ukusebenzisana phakathi kwezinhlaka ezibhekeleleke ukuphepha komphakathi namaphoyisa kungabamba iqhaza ke ekuxazululeni lenkinga. NginguSimphiwe Makhanya wezindaba ze-SABC ngiseThekwini. Amapolisa aseMpumalanga aphanda ityala lokonakaliswa kwempahla emva kokuba kutshiswe ilori ezinhlanu bezithwele imithwalo kuhola wendlela u-N4 eMgwenya eMpumalanga. Kusolakala ukuthi amadoda behlomile amise amaloli abamba abashayeli bawo lamaloli inkunzi ngaphambi kokwathungela ngomlilo izolo ebusuku. Lokhu kwenzeka nje naKwaZulu-Natal kunqonqiswe ngomlilo amaloli ayisithupha ngempela sonto esibuya kuyo. They pulled me out of the truck and already there I can hear gunshots. The only thing I thought of was running away. Amaloli amathathu abethwele izithelo kanye nokudla kwemfuyo kanti amabili wona abengenalutho. Abashayeli basashaqekile ngokubehlele. Bangishaya ngamabullet ayi2 ngaphambili
bazoshaya ibhule 31 etiring lelaka driver laka right yebo base bahlise ematrukini lapho ngabe sekwenzeka ukuthi mangisetruckini njalo bathela ipetrol balahlele nomlilo vele nami ngabe sengibalika kanjalo nje. Amaphoyisa athi ayaphenya ngalesigameko futhi ayiqaphe ngawokhozi lendawo. Sivule umlando we-malicious damage to property ngemva kokuthi izolo ebusuku bashisa amatraka awu-5 lokho kusijabulisa ukuthi akekho lo alimeleyo kule incident lena kodwa ke siyaqhubeka nge-investigation yethu. Akukacaci ukuthi ungakanani umonakalo owenzekile kepha kuqagulwa ukuthi ungase ufinyelele ezigidini zamarandi. Wabe ngusihlalo we-ANC aphinde engamele eminye yeminyango esifundazweni Northern Cape uJohn Block kulindeleke ukuthi avele kusasa enkantolo ngecala elisha. uBlock ubevelile enkantolo yemanje eUppington ngenyanga edlule njengoba waboshelwa ejikelele khona kusukela ngo-2018 mayelana necala le-trifecta. Watholakala enecala lokusebenzisa amandla akhe ukuthola inkontileka nomnyango wezokuthuthukiswa komphakathi ngamanani aphezulu. Sekuphele iminyaka emihlanu lokhu kwenzeka njengoba ezobuyela enkantolo nje icala lakhe lamanje lizoqulwa enkantolo yemanje yaseKimberley. Uzobe hambisana nowayinhloko yomnyango wezokuthutha nemisebenzi uPatient Makhali nosomabhizinisi uTegolekaye Mutawung. The 4 accused are facing various charges which includes fraud, corruption, money laundering as well as contravention of the Engineering Professions Act. Mr. Mutawung, who is accused number 4, and Ms. Patience Mokhadi, who is accused number 1, are out on bail. Mr. Fikile Block is currently incarcerated at the Uppington prison. Isikhungo sengqondo saseKimberley sichazwe njengesizinda senkohlakalo undunankulu wamanje waseNorthern Cape uDokotela Zamani Saul. Kwathatha iminyaka eyi-14 ukuqeda ukusakha kanti sesidle imali engaphezulu kwezigidigidi zamarandi. Abafundi abangonelisekanga beYunivesithi yaseTshwane Xebe baphazamise inkqubo yokufunda izolo eWest Campus. Esona sikhalazo sabo babafundi sinxulumene nenkqubo entsha kaNSFAS enxulumene nemali yokuthenga ukutya enikwa abafundi. Abafundi ke base-TUT bafuna umphathiswa uBlade Nzimande angenelele ngokukhawuleza. Labafundi abangenelisekile base-TUT bebevimbe kwasana emasangweni ophiko lwase-West Campus. Abezomthetho bebesiqaphile isimo ukuthi singaphumi esandleni. Ukukhalisa ke kakhulu abafundi ukuqoka kwinkampani entsha kuyiyona eseyijutshela ukwaba imali ye-NSFAS kubafundi neusizo lokuthenga ukudla. Ithukuthele ziyaveva inhlangano ezimele abafundi kule nyuvesi. As much as they introduced Izaka as a middleman, as a money laundering scheme, us as the EFFS are going to make sure that this thing does not continue disbursing funds to students because there are harshly charges of which we are not going to allow. We are hungry already. If this process is legit and credible, why is it speedily rushed like this? So currently now we are facing an issue where 14,000 plus minus 14,000 of our students are seated at home. They are hungry. They have not received their allowances for June and July. And we've said it to the university that it can never be correct that a company called Izaga is entrusted to facilitate billions of rands of the poor. Abafundi bathi sele kuguqulwe uhlelo lokufaka kwemali yabo yokudla ngenyanga yedlule abakaze bayithole kanjalo nobe kufanele ingene kule nyanga. This thing of Izaga has affected me drastically because I can't even afford to buy a pack of sanitary pads. It's just part of money laundering from the nationals actually who are in higher offices. Abaphathi benyuvesi kanye nabesikhwama se-NSFAS abazange batholakale ukuze baziphendulele kulolu daba. Kweze imakethe kuleli hora luvalele uphansi uhwebo lwerandi emakethe izolo. Libiza u18.87 edoleni lasemelika libo u24.15 kupondo kanti lingu R20.70 ku-euro. Ipula laseBotswana libiza u1.40. Ijets ivale inkomba yezabelo iphezulu. Igolide libiza $1,921 i-ounce, iplatinum libiza $920 i-ounce, uwelo ngahlozu ubiza $78.97 umphongolo.
Mbukeli njengamanje ke sithi nje ke ngapha ngaseyitolo sizobuya emva komzuzwana. Kwamukele mbukeli ekhaya jikelele kanti odabeni esithele hamba phambili sibika ukuthi bekumhlophe qwa engxenyeni eziningi zezwe njengoba belikhithika izolo kanti ke namakhaza bebuza ukuthi ungubungaki. Njengoba eqhubeka nje kamakhaza ashubisa umkantsha okuzoshaya kuzwele kakhulu ke kulabo abangenawo amakhaya engxenye ezahlukene zezwe likhithikile ngenxa yamazinga aphansi okushisa ukutholakala kabanzi ngalesi simo samakhaza asixhumana nesangoma sezulu lihlohonolo Thobela mfoka Thobela sikubingele sikamukele ekhaya jikelele sesajabula ukuba nawe namhlanje. Yes, ngibonga ukuthi ngibe la. Hayi nathi siyabonga yeyi kuyabanda isimo sezulu siqhaphazelisa amazinyo mntakwethu kafushane nje ukusibeka esithombeni ukuthi ingabe lo msingo bandayo uqubuke phi futhi uzothatha izinsuku ezingaki ukuthi udlule. Eqinisweni kube nayo i-cold front eqale ngale kwe-Western Cape ebese iqhubeka ke iza ngapha kuthina indlulelo kuphuma ngale kwaKwaZulu Natal. So ngokudlula kwayo emuva kwayo inakho ukubanda ngapha emuva kwayo i-cold front kanti ke beyisiza ngenye system futhi phecelezi ebizwa ngayo upper trough ehamba phezulu okuyona beyisiza ngayo ingxenye ukuthi kube nako lokubanda kuphinde kungene khona kungenelele eSouth Africa. Kuko konke lokho esikugenile ke kulapho khona sibonile ukuthi ukubanda ngempela kuqale khona izolo kwaba khona ukubanda lokho kuze kube neqhwa khona lapha endaweni zaseGauteng kwandlulela khona ngale Mpumalanga. Manje lihlohonolo njengoba kubanda kangaka nje sekuze lakhithika alijwayele ukukhithika ikakhulukazi lapha eGauteng. So ungathi mhlawumbe lokhu ukukhithika isimo sezulu esijwayelekile nje sokuthi ngoba isebusika noma mhlawumbe ngabe uguquguquka kwesimo sezulu nakho kukhona umthelelo okunawo. Yena ngisho ukuthi into enokwenzeka khona ukudlula lapha kweminyaka owu10 every 10 years bebiza i-decade bobo inokwenzeka khona ukuthi kube nawo ukuthi likhithikile kodwa ke akuyona into enjwayelo enzeka ngemihla lokho ukuthi singathi ayivele sesiyilindele kodwa yona into yona engasunga ukuthi ayikaze yenzeka qobo ukuthi kona ukugcina kwayo kwenzeka kwakungu-August okwenyaka eyadlula ka2012 khona kungukuthi kuyaphindeka kwaba nako kona lokukhithika endaweni yaze yafika ngisho khona le phezulu ePitoli. Manje njengenhlangano ke ebhekele ke ezesimo sezulu ingabe mhlawumbe iziphi izexwayiso eningayikhipha nikhiphe ebantwini ukuthi bayibheke njengoba sikulesi simo nje. Eqinisweni nje manje singakhuluma ngokubanda ngoba ukubanda kona kusazoba khona ukudlulela kuze kuphele yona iwinter into ezenzeka ukuthi nje abantu kumele babe nesixwayiso sokuthi bahlezi bagcokile bafudumele emakhaya mawukuthi banako ke okuyilwane ngaphandle bangamafama kumele bazinakekele kubonakala ukuthi bazibeka kahle endaweni ukuthi ifudumele engeke ibulale ngoba amakhaza wona awabulala abantu kodwa kodwa inokushaya ayibulali abantu kuphela kuyakhona ukuthi ibulale ngisho ne-livestock ngaphandle okuyilwanyana abantu abakwazi ukuphila ngazo nakho konke okungukuthi kuyaphilisa ekhaya. Hayi ke lihlohonolo ngoba usuze wafika ke mfoka lihlohonolo la ekhaya jikelele besicela nje ukuthi usitshele ke ngokuthi leli viki njengoba sekulesibili nje namhlanje uma ngabe liqhubeka iviki singalindela ini nanokuthi singaqala ukubona isimo lapho sekuqala khona ukufudumala. Eqinisweni nje manje singakhuluma ngokuthi ngokubanda nje vele kusazoba ukubanda iviki lonke kuzoba khona ukuthi kube nako ukuphakamanyana kwama-temperature khona lapho especially over eMpumalanga phezulu lapha naseLimpopo kodwa ukudlulela ukuya ngale kusazoba nako ukubanda iviki lonke leli silibhekene nalo kugena iweekend angeke-ke kube khona iy'mvula ey'ndaweni iy'mvula lezi ezilindelwe khona ngale kuma-coastal area waseKwaZulu Natal from namuhla nakusasa bese nje ukudlulela hhayi akunamvula esizilindele kodwa ukubanda kona kusazoqhubeka kule viki naleli elizayo okukhona-ke khona lapho khona ama-temperature ngazi ukuthi ayaphakama kanti-ke sisazokulindela ukubanda kuze kuphele nayi winter lesikuyona. Hloni sibonge kakhulu ke ngesikhathi sakho namhlanje lapha ekhaya jikelele sikufisele nje nosuku oluhle uma ngabe uqhubekela phambili njengamanje ke embukela sesiqu 8 sizobuya emva komzuzu.
Mbukeli ngaphambi kokuthi sihambe siye izitolo ake sibheke nje ke umbuzo wosuku. Namhlanje ke mbukeli siyabuza ukuthi njengoba likhithikile nje ingxenyeni ezahlukene zezwe futhi kulindeleke nokuthi siqhubeke lesi simo sezulu esibandayo. Ingabe ke wena mbukeli ufudumele lapho khona, ingabe uyigcine kanjani ufudumele ikakhulu ngendlela ephephile? Kwase phela kuyaye kubonakala igame kuzoqhubwa komlilo abantu bezama ukuyifudumeza. Thumela kumbono wakho ngevideo kule nombolo ye-WhatsApp ethi 073 111 5775 073 111 5775. Ake sibheke mbukeli ukuthi isimo sezulu sime kanjani. Usesitshelile lihle honolo kodwa nathi ke ake sibonele. Siphinde sikwamukele mbukeli Ekhaya Jikelele. Kanti mangabe singena kwezemidlalo, iBafana Bafana inalo lonke uhlobo lwabadlali olungayisiza ukuthi ikhale yemuke nendebe yeCOSAFA. Leli qembu lakuleli ilona ke lisaqhokela eqoqweni u-A kulomqhudelwano lokuza emva kokuthi phela liguqise iBotswana ngamagoli 2 kwelilodwa. Ayizange iqale kahle iBafana Bafana emqhudelwaneni wakulonyaka weCOSAFA. Lokhu kuzemva ukuthi lakuleli lishane laze labukana neNamibia kungeke efuna ukugoba uphondo. Lona bekungumdlalo wokuqala nqa weqembu lesizwe kulomqhudelwano emidlalweni wesibili elakuleli libhekane neBotswana. Yize lunqobile lo mdlalo kodwa liqalela landela ngemumva. uRowan Human obeqala ukugijima kuBafana Bafana kulomdlalo ukhombise ukuba ngumdlalo nekusasa eliqhakazile. I don't feel like it's so much of a challenge because even in junior teams you play against African countries, you play against African players, and you get there's a level of African football and international football. Amagalelo kaHuman aqala ukubonakala eqenjini iBidvets kanti manje amehla athe nje okuye njengoba lakuleli lizobhekana neEswatini kusasa ngehora lesithupha ntambama. We go to the game and we face the game like a cup final because we know how important it is to win. uJetron Bawo neminyaka engama27 ubudala ubeqala nqa ukuvimbela iqembu lesizwe ngolwesithathu njengoba lakuleli lalizwana amandla neNamibia nje. Kusenjalo loNozindi uyena omncane kunabo bonke oNozindi kuPremier Soccer League. Now I'm just enjoying the moment of playing for Bafana Bafana. You know, it's something that I've always dreamed of. But I know I was supposed to go on a few trials there overseas. I had to tell them, you know, just wait a bit. You know, I've got something that I really wanted to do with my life. loNozindi uvimbela iStellenbosch FC ngaphambi kokuba avimbele iMaritzburg United kanti usangelelwa amagoli 2 emidlalweni emibili kulomqhudelwano wendebe yeCOSAFA yanonyaka.
Iqela leBanyana Banyana liziqhelanisa nemozulu yaseNew Zealand njengoko lilungiselela ukhuphiswano lwendebe yehlabathi yabasetyhini oza kusingathwa yiNew Zealand kunye neAustralia. Abadlali beqembu lesizwe labesifazane iBanyana Banyana bebebonakala bejabule ehotela abakulo eNew Zealand njengoba kusondela ukuqala komqhudelwano wendebe yomhlaba maduzane. Leli qembu labesifazane laseNingizimu Afrika lizodlala yonke imidlalo yale emithathu kaGroup G kwelaseNew Zealand. The spirit in the team is very high. The bond is just amazing, and we've missed playing football so much. So when we got on the field, it was just the enjoyment. It feels great. I think today was a nice start-up session for all of us. I think you could have seen all the excitement that we had, you know, touching the ball again. And yeah, it's been a tough week, but I'm glad that we're back here and we're ready to get the ball rolling. Ukuziqeqesha kwabo okokuqala kuqondane nesimo sezulu ebesingesihle nokho nokubonakala kuzobasiza abadlali ukuthi basejwayele ngokusheshsha isimo esihambisana nemvula evamsile kwelaseNew Zealand. Before we left South Africa, our manager told us that the weather is going to be wet and it's going to rain, so we were prepared for that. And I think for me personally, playing on the rain, it's amazing. You never get tired really. iBanyana Banyana izobhekana neqembu laseCosta Rica emidlalweni wobungani ngomgqibelo. iBanyana ongenani ifuna ukufinyelela esigabeni somkhumula jezi emqhudelwaneni wakulonyaka njengoba eminyakeni emine edlule kwelaseFrance baphuma ekseni emzuliswaneni wokuqala. Sikwamukele mbukeli. Abathengi bamanzi noma ke amaphoyisa ayisishiyagalombili abephelekezela iphini likamongameli umnumzana uPaul Mashatile nabandakanyeka ecaleni lokushaya kuN1 amisiwe ngokomthetho oqondiswa kweyigwegwe wophiko lwamaphoyisa. Lamalungu ayingxenye zokuvikela kwephini likamongameli uPaul Mashatile kusolakala ukuthi ashaya abafundi abathathu bombutho wezokuvikela emgwaqweni ongithelawayeka uN1 eGoli ngesonto eledlule. Omunye wamadoda ashayiwe ubonakale equlekile. Okhulumela amaphoyisa uAtlenda Mathe uthela amaphoyisa amiswe ngokomthetho oqondiswa kweyigwegwe wophiko lwamaphoyisa wathi amaphoyisa ngeke aqhubeke akhulume ngalolu daba. Kanti ke mbukeli sikubuzile phela ukuthi njengoba nje kubanda kangaka liqhaqhazelisa amazinyo isimo sezulu ingabe wena wenze njani ukuthi uyigcine ufudumele ikakhulukazi futhi ngalesi sikhathi siyesizwe phela ukuthi ziningi igameko lapho okusuke kungaphephile khona kuqubuke nemlilo ngenxa yamagesi amahitha kanjalo nezimbawula ingabe wena wenze njani ukuthi uhlale uphephile sathi ke sithumelele umbono wakho ngevideo enombolweni ye WhatsApp ethi 073 111 5775. Siphinde sikwamukele mbukeli ekhaya Jikelele sibonge kakhulu ukuthi usahlezi kanye nathi lapha ekhaya. Iqembu lezombusazwe i-Economic Freedom Fighters lifuna ukuthi zonke iziboshwa eseyigwetshwe odilika jele zadonsa iminyaka e16 zidedelwe ejele. Leli qembu likhala ngokugcwala ngokweqile kwamajele. Majority of these lifers are sick. Some of them have got chronic diseases already. What is it that you are trying to rehabilitate? Unless you want to punish them and you want them to perish and die in prison. Our view is that they should be to create space and alleviate overcrowding. Kanti ke mbukeli siyasabuza kaloko into yokubana ingabe wena uqikelele njani ukuba ufudumele kule ngqele eqhaqhazelisa amazinyo kwaye ke uye waphefumula Yabona mna msasazi ndizigcina mna ngejasi enkulu nejasi msasazi enkulu sifudumele sigqoka amajakhethi wethu impela hayi siqishele hawe ngubeni impela zehluleke nokuphenduka ngeke nokushisayo ke hayi into zethu lezo xa ndiphuma apha emsebenzini mna msasazi ndizawufika ihita seyibasiwe pha endlini ngumamhlane ndothise phayana xa silalayo siyicime yona ndlela esizawuzigcina
sikhuselekile kule ngqele. Mina info lengiyendako njengoba kubanza nje ngifuna ukuthi ivikela ukuthi ngithi hlalele endlini ngithi nathelele ikhofi ngigcoke ngifuthumale kube right. Ngiyabonga. Ubusika lubunzima kakhulu kuyabanda saqhubeka nokukhithika nomoya obandayo liyakubuza impela ukuthi ungubo ngakhe abantu kodwa ngathi baqaphela mabe basembawula namahit bewacisha masebelala ngoba kusengadeleka umonakalo omkhulu nalo odlulo wamakhaza. Sawubona bhuti, sawubona Ndabezitha. Yebo msakazi. Ninjani namhlanje kuseni? No, siphilile siyavuka njani? Hayi siyavuka nathi. Nahamba kahle senibuya eSwatini seniza ngapha. Ngahamba kahle nje ngaba nenkinga encane ngashayisa imbongolo sengiyofika eborder kodwa hayi akubanga kubi. Hawu bantu hayi. Kodwa isilo silesafika izolo. Hawu bantu siyabonga kodwa ukuthi ke niphephile. Siphephile bakithi usathane. Akana chance. Sabza, what are you saying to me my brother? Ngizwakala kahle kodwa. Yes, hayi sikuzwa kahle Ndabezitha. Okay, ngizozwa ngani mase ni ready uthi ngingene mhlambe. Yes, yabona nje manje sekhefini sibuya nje. Mase ungizwa sengibingelela sengiserious ngithi, "Hey mnyembukela uzobona." Zithini isakazelo zakho yazi ukuthi kangithi umtshali. Hlabangani, mantshinga, magalela gaso njengengonya. Uhlabangani? Yes. Oh perfect. Ngangithi mhlambe sengibhekisa uhlelo. Hayi uhamba kahle impela, mantshinga. Yazi ukuthi Wednesday siyobe sisolundu lapha ekhayini eBinod. Angithi silo sihlala sinesigodlo lapha eBinod. Hawu. Sobe sizovula umuzi Wednesday wesilo. Oh lapha kulezi zindlu kwakho ezama minister. Yes, lehlela umtshali isiyaba yesilo. Oh, hawu uyabona nje lapha endlini zama minister just next to Ekhaya ke ngasesontweni eMseni. Oh ngakamncube lapha. Yes, kwamncube ezantsi yes ngasesontweni exactly. That's where I'm from. No, that's good. Umkhaya. Okay. Siphinde sikwamukele mbukeli Ekhaya Jikelele sibonga kakhulu ukuthi usahlanganyele kanye nathi kanti ke bangabe siqhubekela phambili neindaba zethu ingonyama yesizwe samaZulu uMisuzulu kaZwelithini uzwakalise ukungenami ngezinto ezithile ezithinta usolwazi uMusa Xulu kanti ke imbube iyayiqhathulula nangobudlelwane okuthiwa inabo noXulu kanye nesikhungo indonsa yesizwe unomthebe wesizwe uphawulileke nangamakhaza aqhaqhazelisa amazinyo wathi uzolana kakhulu nabo njengamanje ke sixhumana ngohlelo lweZoom nokhulumela indlu nkulu kaZulu umntwana uAfrika Zulu Ndabezitha Mageba siyakhuleka. Khabangani ngiyabingelela ekhaya kubalaleli ngibingelele nani estudio ngokuyinikela kwenu kulamakhaza abhokile. Hayi cha khona impela qhaqhazelisa ke amazinyo kodwa ke sothina umsebenzi ngoba siyawuthanda futhi sifuna ukuthi sazise isizwe ngakho konke okwenzakalani. Mageba ingabe bunjani ubudlelwane bengonyama uMisuzulu kaZwelithini kanye nosolwazi uMusa Xulu? Lo umbuzo omuhle kodwa nje ngathi akazi bube khona. Ngathi nje ubudlelwane bakhe nesilo lokhu wathi inhlobo wabususela ekhanda ngathi eqala igroup yakhe eWhatsApp. Lokhu this is due to I think walahlekelwa umsebenzi. Ngoba ngathi bese sebenza wayelando ubaba uNdebele esaphethe amajele shothi wamfihla le kwegoli. Ukubuya kwakhe ubuye wangayithatha kahle indaba yeunemployment wazama indlela ecreative sothi zokuyiphilisa so wasetapha igroup evele yagena credibility nemomentum igroup kaWhatsApp kuthiwa ineyifundiswa ifaka bonke abantu kodwa ayikho into eyenziwa kule group kuhletshwa ngesilo solekuseni lize liyoshona la akekho noyedwa okuzwa omunye kuthiwa bakhona abambala nasebedelile bese beyamkhuza ukuthi ayi ngathi usebenza kakhulu kodwa ubudlelwane
ubudlelwano ukuthi bube khona kulokho akaze bube khona ubudlelwano isilo simazi at a distance ngoba suke si-introduce uma izocela ukuzoshuthi iy'thombe kunemicimbi so imandate nale ayinike yona yokuthi lento yakhe yendoza asazi nokuthi leli gama indoza walikhetha kanjani unama-handlers akhe uyazi yena ukuthi uthunywe wobani ngoba ubona indlela athegetha ngayo isihlalo isilo uzame noZulu uzame usemandleni ukuthi ahlise izulu isithunzi alimaze igama lesilo lokho nje lengathi ubekuzele. Ingabe yini ke le ecasula imbube ngoxulu kubangwani? Kubhlungu ukuthi udelela umuntu ongamazi. Ethe kudelela nje lo muntu aclaim ukuthi uyamfonela aclaim ukuthi une mandate yakho. Wes azahambe enza ama Zulu Kingdom conference aza I claim as a Zulu think tank ukuthi yena ukhomanda I-think tank yakwaZulu. So ngeke ngisho ukuthi kubangwani ekhona ukuthi uProfessor Xulu uyinsizwa ethanda ukuyimixa. Isilo asimazi kufanele ayazazi introduce kahle ukuthi ubani isilo simazi ayeke ukuthi ahambe vuli athola ama interviews ngegama lesilo. Mhlawumbe sedim-interviewe more than 30 times lapho nitshela ukuthi ama-views akhe ama-views embube nale mandate ayinikeze yona is a self proclaimed mandate ayinikeze yona ukuthi uyiZulu think tank ukhulumela ikingdom yakwaZulu. There is no such. This guy is just an opportunist, unemployed, evika isimo South Africa esibhokile se-unemployment. So siyafisa ukuthi siqwashise zonke indawo zokuxhumana out there ukuthi uProfessor Musa Xulu akusiyena umuntu oyi-associate nesilo. So abantu abamnikeza imali they must go ask for their money ngoba indoza yakhe WhatsApp group is not even registered. It's even so said ukuthi we are so lacking in vetting our people. Media never vetted uXulu. They rushed ran with what he said ukuthi umele iZulu Kingdom and of late amagama abade eguquka bese belontshe lento lena ke lapha de sebeqeda ke khona ngesilo uyabona ukuthi bekhona ama budget abatholile bangenelele kwindaba sendlunkulu bathatha ama site bayibiza ngabavikeli besihlalo bangena nakosopolitiki bachuba igama lembube baluhudulela phansi. We are very concerned njenge office lesilo. Isilo is very concerned ngalo mlisa ukuthi he continues ukuthi enjoy airtime manje sekwakhe isithombe sokuthi futhi mhlambe uthola support ku SABC na kuzo zonke indawo zokuxhumana. Sesihlabe ikhwela ke sithi sicela ukuthi enough is enough sekwanele ukuganga kwalomlisa. Isilo is in a process ukuthi abheka ama options okuthatha inyathelo. Kodwa mina I've advised to his majesty ukuthi no Silo asike isidingo this man is not your size. Uyadinga ukuthi sitshela abantu kwazeke ngoba he strives on misunderstanding yokuthi le ndonza yakhe ine mandate yasedlunkulu noma umngani wesilo noma une mandate yokwenza lama investment conference. Lama investment conference are fraud ngoba they are built and based on a mandate that never existed. Isilo never commanded him ukuthi to convene such a gathering ye tourism. Isilo sinama structures so credible people linabantu abanjengomaphalala o advisor all sort of people isilo sinabo baso esebenza ngabo abantu abayithobile abayibeke phansi who are part of his support system. Ngakho ke ngicela ukuthi ngikhuze lo mkhuba ukuthi sicela no more interviews, no more voice for that man uProfessor Xulu ngoba akanayo imandate. He's not what he says he is. Manje Ndaba ezitha mhlawumbe umuntu njengoba nawe usho ukuthi uhlabe ikhwele lokuthi ena umsakazo nani ungamniki ithuba uXulu lokuthi akwazi ukukhuluma ngoba akayamene nesilo akarecognizewa. So mhlawumbe ungathi iyiphi imigudu ekhona nanokuthi iyiphi indlela esingabona ngayo ukuthi umuntu osuke ekhuluma ngaleso sikhathi unayo imvume noma ungaphansi weyamene vele nesilo. Ukuthi nje nixhumane neoffice lami nina ama contact ami ni verify just nje simple email
ngeke kuthathe ngisho 10 minutes nizophenduleka ukuthi sikwazi ukunikeza ukuthi kahle kahle lo muntu lona baningi akusiye kuphela khona nomunye wasegoli owahamba wakhuluma ku-interview ku-SABC wathi udumo wakhona ubaphithizela nje lapha ema-hostel sambone sekhuluma ku-TV ethu advisor wesilo and imedia yase-South Africa ithatha wonke lama-clowns iwathatha so serious and we are concerned njengesihlalo ukuthi imedia needs to be careful ngoba nathi asihambe silanda iy'ntatheli eziyi-fake sizothi iy'ntatheli ze-SABC we do our homework ukuthi lo muntu usebenzaphi othi uyintatheli manje usebenza e-SABC nathi senza ama-effort ukuthi siwuthinte e-SABC and verify ukuthi this person your members of the team is SABC ngakho le ndaba ukuthi nisiqoqene nje wonke amahlathi and our professor ngoba we don't even know, we've never been given ama-credentials ka-Professor Abdul. We don't even know ukuthi lezi ziqwathu unazo zingakanani really that makes him a professor mhlambe we don't know. So kune-vetting process endlukulu esinayo where people like him abafuna ukuzosebenza nesilo kufanele besubmit ama-credentials abo ipanel ikwazi ukuthi ibabuke and sikwazi ukuthi sibavethe accordingly ukuthi are they worthy yini to align themselves with the crown. And then His Majesty's prerogative ukuthi through his decree fanele inkosi isho ukuthi no ubani I duly appoint him ukuthi enze umsebenzi othile njengamanje sinabantu abazama ukuyi-self appointer who are seizing the moment. All this chaos happened when the press was captured in the king's office and it was controlled somewhere else. Since then we've been dealing with all this sort of chaos. So we are hoping ukuthi imsakazi ngaleli khwela sizokwazi ukuthi sibone progress kulezi zinto. Hayi indaba ezitha liyazwakala impela ikhwelo. Ingabe nje mase siphuma sasiphetha injani iNgonyama kaZulu njengamanje ngabe nabuya kahle eSwatini? iNgonyama kaZulu ngaqinisekisa ukuthi isibuyile kuleli ibuye izolo iwumqemane ophilayo. Ngoba ngangishilo ukuthi ishaya ama-push about 25 ayike manje sekunzima kakhulu ke manje sishaya 35 sikhuluma lana ngesilo esiwumqemane siyabonga kodwa ikhathazeke kakhulu ke ngozulu wonkana nabahlali bakhe abathole indawo yokuqhuba kule province kule kingdom yakhe ukuthi ucela abantu bagqoka amajezi abantu mabanikani mabaphane ngoblanket inhlangano ezihlukahlukene esebenzela umphakathi sicela ukuthi isukume zisize omasipala imphakathi yamakhosi kubanjiswane ukuthi nalabo abasemgaqweni bakithi ningabakhohlwa iconcern kakhulu ngoba amazinga okubanda ayadopha kakhulu ngalendlela le ebengakaze ilindeleke kulesi sikhathi kodwa nje ngokwempilo siyabonga msakazi ngoba ubone nje ukuthi hayi indlula mithi umqemane ibhubesi likandaba. Hayi sibonge kakhulu ke mntwana ngesikhathi sakho sikufisele nje futhi nosuku oluhle. Msazi ngiyabonga uNkulunkulu abusise nina ngomsebenzi omkhulu ongaka oniwenzela isizwe. Imbube ithokoza kakhulu ngama-sacrifices eniwenzela uZulu ukuthi nje nisigcine si-informed ukuze makuba khona ihibe njengalezi zo-Professor Xulu abantu abazothatha ama-chance kusheshe ukwazi ukuthi kuhlabe ikhwela into enjengaleyo ikhuzeke msakazi. Sibonge kakhulu Ndaba. Mbukelekelo bekungumntwana wasonkweni umntwana uAfrika Zulu sixoxa nje naye ngezasendlunkulu iNgonyama yesizwe samaZulu umphame ephuci ikhubalo lenyanga yeneme ngezinto ezithinta usolwazi uMusa Xulu uphawulileke futhi nangesimo esingesihle sezulu njengoba likhithikile izolo egqugquzela impela ukuthi abantu baphephe bayigcine befudumele.